Siyabingelela kakhulu namhlanje, siyabingelela kubona bonke abalandeli bempilo yomshado. Siyabingelela nabaqalayo ungena kulonyaka, siyabamukela egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Sifisa ukuthi nonke nizwele kumnandi kusekhaya, nonke kule ndawo samukelekile. So siya acknowledge kakhulu nabanye abahlala kwamanye ama-province kakhulu. Siyabonga kakhulu for your support. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ubaba ucweleke kulaba abaqala ukungibona. Baba ucwele ukhona eKZN, abanye bazobuza ukuthi hawu ubaba ucwele uhamba yedwa yini? Cha, ngihambi ngedwa, ukuthi namhlanje kuphela ngikaMlungu, ngitshontsha isikhathi somlungu nje sokuthi nje kukhona engifuna ukudlulisa nje enhlizweni yami. Umama ukhona usekhaya, kusho ukuthi inqola ihamba yodwa okwamanje, useyile ukhona usekhaya. Kukhona kusenhlizweni yami engifisa ukudlulisa, kodwa kakhulu ulaba abaganiwe noma abaganile, shuthi bashadikazi. Kunezwi elitholakala kwencwadi kaMateyu chapter 19 uverse 5 and verse 6 wakhona. Izwi lakhona elithi indoda iyakushiya uyise nonina ibese inamathela kunkosikazi wayo. Bese uverse 6 wakhona uthi angingabikho ke ohlukanisa okuhlanganiswe nguNkulunkulu. Lisho nje kanjalo uverse 6 wakhona. Kodwa khona la ngithanda khona ngesihumusho ukuthi he will join his wife and united into one. He will join his wife and united into one. Owesilisa indoda le esiganiwe. Ithini na lento? Ithi uma mina sengiganiwe kakhulu sekufanele ngikhathalele kakhulu kulo onganile, kunkosikazi wami. Uyena kakhulu sefanele ngikakhulu izinto esizenzayo namaplans esenawo onyaka. Yonke into sesiyiplana sobabili, angisayiplani nodadewethu, angisayiplani nabafowethu, angisayiplani nabazali bami. Kodwa sengiplana ngoba nami senginomuzi, sengumnumzane ngopheleleyo. Sekubiza ukuthi manje yonke into mengabe ngihola umholo wami mawaziwe qala uyena lo nganile. Azi ukuthi ngihola imalini edidathwayo emsebenzini. Kungazi qala abazali bami, nabodadewethu, nabafowethu, nabashana bami bazi ngomholo wami. While lo engihlala naye endlini, engishare naye umbhede, engazi lutho ukuthi ngihola malini emsebenzini, kwenzakalani. Yonke into ofana yazi. Mengabe kunemali nama savings engiwenzayo akawazi. Mengabe kunezikweleti engizenzile ecaleni engikhokhelayo kancane kancane akazazi, ukuze mebona ngimnika imali encane azi ukuthi ubaba kunemali enye akhokha ngayo izikweleti. So ingakho ke iBhayibheli lithi indoda yokushiya his household konke uyakushiya ngoba uqala impilo yakho, uqala ijeni yakho manje. Uma wakho nobaba wakho uyabathanda vele, uyohlela ubathanda. Nabo bonke abakini, osisi bakho nobhuti bakho uyohlezi ubathanda. Hayi ukuthi mase kufika unkosikazi noma usushadile sekusho ukuthi uyizitha nabo, cha uzona izitha. Kodwa kakhulu into osuzoyenza manje sekuzoshintsha yonke into, indlela ade wenza ngayo. Noma ade ukhipha imali ekhaya, imali moyikhipha umama akazi ukuthi kunemali engikhiphayo ekhaya yokusupport ekhaya. Kungabi ukuthi wena umuntu wesilisa ukwenza ecaleni engazi ubaba, engazi umama, nomama ngokunjalo akathi mengabe ade ugane esupport ekhaya, akenze sure ukuthi ubaba uyazi ukuthi umama kunemali enye ayikhiphela abasekhaya bukankosikazi. Uma ngasho kanjalo kungabi imfihlo leyo, angabi khona imfihlo emshadweni ngoba sesi united siyintenge, ngoba lithi iBhayibheli he will join his wife and be united after that into one. So yonke into sebiza ukuthi fanele yonke into senza siba umuntu munye. So ngizogcizelela lokho ukuthi yonke into efanele siyenze, noma ngabe ethiwa uhola baba uhola kangakanani kunomama, kodwa kubiza ukuthi ukwazi nokulalela umbono kamama awubekayo. Noma ngathi uhola kakhulu kunobaba, kodwa fanele akwazi ukuthi alalele umbono kababa ngoba seniyintenge, senishare konke, akukho okufihlwayo ukuthi lokhu ngizokufihla ubaba angakwazi noma lokhu ngizokufihla umama angakwazi, konke fanele kube sobala. Bese ivesi lokugcina lithi akungabikho umuntu ke wenze njani ohlukanisa abantu abashadile. Ngizothi bonke abantu asingavumi thina ngemishado yethu sicontrol abanye abantu, sitshene ukuthi imishado yethu asiphile kanjani, asenze kanjani. Asenze according thina ngale ndlela esicabanga ngayo ukuthi iyasiphumelelisa. And thina ngopartner bethu, nami mengabe ngiyindoda kakhulu ngingathathi kakhulu ama-advice ebantwini abangaganiwe, ngoba yikho into engathi ingaba kalula ukuthi mengabe umuntu ongaganile a-advise mina, ngoba yini azonginika yona, azongitshela ngomshado wami engakaze na experience ukushadelwa noma uganwa.
Naye umuntu wesifazane akafanele athathe kakhulu ama-advice aqhamuka kakhulu kubantu abangaganile yena eganile, noma kuthiwa awothomi bakhe, kodwa emshadweni othomi abangeni, nabantu abasemacaleni abangeni, abantu abangekho emshadweni. Abantu engingathi mhlawumbe umuntu ongangena akhulume nomshado wethu umuntu oyi-professional, oyifundele leyo nto, i-counselling, kodwa hhayi ukuthi sikhanselwe abantu abangazi lutho ngemishado yethu, ngoba lento iyona lento ebiyi-destroy-ye nemishado. Singavumi ukuthi kube khona abantu abazofaka unyawo noma bafake izandla zabo emshadweni yethu. Sikubalekele lokho futhi siqaphele lokho. uNkulunkulu akangigcine-ke, anibusise sekuphela inyanga kaJanuwari, sesoqala uFebruwari, ziyaqhubeka iy'nyanga. uNkulunkulu akangigcine, anilondoloze. Okacwele umntwana uyanithanda, and nomama naye ekhaya 100% uyanithanda. Nibusiseke, angigcine uNkulunkulu, siyabonga kakhulu.